Basale bemangele ngesikhathi kusabalala iy'thombe endabeni yonsizwa-ke ekuyona egile iy'manga laphana. Yathi yothatha-ke unumber 2 laphana yaphelezelwa umngane. Inkosikazi yomsakazi imphelezelwe yokhetha intombi ezoba ngumnakwabo. Umsakazo iKhora FM umenzi Gxabhashe Xulu ikhetha intombi ezomgana iphelezelwa umkakhe wokuqala. Lokhu kwenzeke ebusweni njengoba kuvala umhlangano wamaNazaretha wangoJanuwari ngesonto namuhla. Abantu bathi umkaGxabhashe ufundiswe kahle, amadoda anqakuzisa amakhanda athi yes liyathokoza ibandla. Mlaleli wami, ngoba usuyizwile le nkulumo, ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lakho mayelana nalolu daba. Ngoba-ke njengokubonakala ey'thombeni uyena-ke umkaGxabhashe omdala kuphinde kube yena lo omusha onedothi esiphongweni. Insizwa-ke isinesithembu njengamanje isakaza laphana kwiKhora FM uhlelo-ke lwamaNazaretha, noma-ke angisalukhumbuli ukuthi lubizwa ngani exactly, kodwa-ke uhlelo lwawo-ke amaNazaretha laphana. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho mlaleli wami, ngiyafisa ukuthi ngizivo lakho laphana kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ungakhohlwa ukungifollowa, siphinde futhi sihlangane emavidweni alandelayo.